ngibingelela omama abathi bali ngomphongolo, ngibingelela abasha, ngibingelela inkwebane egameni lokuthi uJesu. Amen. Ngiyababingelela abathwali bomphongolo. Imazi esingabheki ngapha nangapha. Noma ziwezwa ngombonyana. Noma ziyizwa ukuthi sibhonsile. Kodwa sibheke phambili. Ngiyabingelela egameni lokuthi uJesu. Ngibonga uNkulunkulu ukuba nami bengxenye yalo mkhosi. Umama uyazi noma-ke ugogo uyazi ngikhonza kwilokhali yaseshowe lapho khona phethe khona umfundisi Zulu akukude neTheku kakhulu sokumane baseThekwini abantwana bami baseThekwini bebeseshowe kodwa ukhulu nakho konke bangcwele ngibongusa haleluya ngibongusa kaNkulunkulu angazi ukuthi uJesu akafika ngempilo yami ngabe ngisakaze sinjani uthi umntanami lapha yana uthi masi seJeswini sigugaga ngathi indolo angiphathi nabo kuleminyaka asivele sithi bhutu ushanja kodwa sifugaga ukuthi imikoka yasikude kahle nje bakithi nezifake ezisiyeke sifuge kahle ukuze sizwe lento yokuguga ukuthi mnandi kanjani haleluya sihlangene-ke ubuhlobo bethu sizelamani nodadewethu kodwa masixoxa sisobabili siyesithi asisekho kangako la ebuhlobeni begazi kodwa sesihlanganiswe igazi likaJesu siyinto eyodwa sixhumana sakhula sobabili sihlangene ngendlela emangalisayo ngibambelele kuye naye ngekhathi ethile ebambelelekile ngiyambonga uNkulunkulu uhleli bazalwane kakhulu enhlizweni yami lento eyenziwa u-Abigail ngoba isikhathi esikuso sesisukiwe abazalwane basukile indabeni akekho 50-50 abantu akekho 50-50 la yona okahulumeni lowo kodwa sikule nkonzo ka-Abigail uthi u-Abigail la engibingelela ngalo bangcwele lapha ku-1 Samuel chapter 25 uzofunda nje umuntu nje ngaleli humusho uthi my Lord usiyami let the blame be on me alone. Please let your servant speak to you. Hear what your servant has to say. Uthi uthathela kuye sisesikhathini bangcwele nomama kakhulukazi nomakoti la ufuneka sithathele kithi irrespective ukuthi asifakanga bhluwe asibono baba sithathele ukuthi sinena la umandla obekwe sisho sidelekile simlalele umoya ongcwele uma ethi suku ungasho indawo usukume ngoba lokho okuzwa ubaba nangu baba ekhaya nangu Abigail entabeni nangu eyodeleke ngokube sisesikhathini sokudilikela abantwana bethu imindeni yethu Nkosi yami nasi isixhobo sesifikile uma isixhobo siza akathi thedelele umama hlala uma isixhobo siza uyayaluza umama aqoqe yonke into ephansi ngeke umama uhlale nje ngokuthi nani ndindiza liyeza newashini enekiwe lapha konke kuthethekisana sikuleso sikhathi bangcwele ngishiya lokho nje ukuthi ngibingelela ngalelo nje ukuthi sidinge siwe phansi ngemphulo inhlokelo isixhobo sikhona leli into la kwephendulwa zimanzi abathwali bomphongolo Nkosi ekusise.
Well,
siyayiphinda-phinda. Amen. Ukuze izizukulwane sigeze igazi lazo ezandleni zethu. Ayibonge. Asiyengezwile abanye kafuhlane ngoba isikhathi esingahambile. Khona ebekade kwenzile kodwa ekuseni kanjalo uNkulunkulu wangikhomba okunye. Asiyeke edlulile kakhulu. Lapha encwadini kaPetro, uPetro wesithathu, 1 Peter chapter 3 from verse 1 to 7. Now, manje ngake bahamba-ke ngawelela e-United States.
sikhathi-ke sisathembisile ngaleso sikhathi brother kwafaka amashekha amhlophe hhayi ngekho imbala le. Amen. Uzothi-ke lo engithembise naye athathe ibhantshi alilahle laphana amashe lapha ufakazi ngithi ngihleli phansi khanya inkosi linda ngaphakathi ithi okay leli paradise esizolala ngoba nami kuyavutha la ngaphakathi kuyavutha ngithi hey sizolala iparadise mani elinjani lolu paradise. Amen. Hayi ngangena uyazi ukuthi-ke kala-ke esingayishayi lezi esiyishaya manje esisonge sashaya zonke ezistedi ayibonga inkosi. Haleluya. Manje-ke sekufuneka phela-ke aphumele amakhosi ngendlini lapha endlini afuneka amakhosi ukuthi awangeni makoti ungena nje ufaka omunye isilipazi ungezwakali. Amen. Manje mina ngena nje phela ngithayitha ingangithesizo wakhe iparadise ngithi ngisathi ngithi ngoku ngithi ngiyahamba ngoku kanti kunjani la ngiyangizwa bazalwane. Hayi ngaya kulosine ngiyafika lapha ogogo kanye nawe athi mayi babo ngawupesela lapho gogo angele ngapha ebusheni liyamduma le yathi kogogo yangikhomba kogogo ngiyafika lapha kulwesine bangibumba bangibumba othele sobathi awusikhondele wena nawe meni ngoba umude bese kwesine bede bese kuphila ba. Haleluya. Lapha kwesine umakoti uyakhiwa. Amen. Ukuthi la endlini la awuthathelwa ngamakhosi. Zonke izinto ey'hamba ngobunono ayibonge inkosi. Sibonga uNkulunkulu owembula umkhonzi kaThixo sizoyiphinda sizwe ukuthi le ndaba yembuleka kanjani kangaka. Amen. Lapha-ke ngambulelelwa leli zwi ayibonge inkosi elithi kanjalo bafazi xokelana amadoda enu ukuze kuthi uma ekhona angakholwa yizwi azuzwe ngaphandle ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi babo. Haleluya. Ayibonge inkosi. Sisilo uNkulunkulu. Amen. Nalabo mama bafundzeka mase befundzekile bafunza thina ukuthi nathi siwedlulise lo mfunzo
kwaba. Amen. Ngoba phela uNkulunkulu mazalwane wakhe ibandla lakhe ngalama-families. Amen. Manje kusho ukuthi kufuneka la kuleli khaya Nkosi yami kube ikhaya lokudumisa uNkulunkulu. Amen. Kube ikhaya lokuba avele ngathi sibe umuzi wakhe wentabeni ngenxa kaJesu. Amen. Ngempilo impilo iyinto enkulu ngendlela emangalisayo ngoba empilweni bethu haleluya Nkosi yami kuthiwa la Zenzo zabaPhostoli Acts lithi bathi ma ubezwa oPetro bekhuluma imanga kwenzeke imangaliso besamamele uthi ngoba bafundile ndlela babantu yenzeka kanjani umpelelo abafundile impendulo yabo yakubo bathiwa bayiveza bona impendulo bathi ngoba kade benoJesu ngoba kade benoJesu impilo kaJesu esisukelela kubo njalo mama ophilayo kusisukelela kubaba kusisukelele kubantwana kusisukelele kwifamily yonke ukuphila. Haleluya. Soloko ukuphila esithole nguJesu. Ayibonge Nkosi. Impilo kamama enentobeko egcwele uthando abe sikhuphuka sokufukamela konke. Ayibonge Nkosi. Lithi noma engakholwa lo baba uzodliwa nje inkambi yalo imuhle abe nesilesi owathi isikhulumi ngale ewesternlife wathi lo mama ufika kwevesebele la utheleli engwalo wathi nanithi mambuya njalo baba akathi uzamvumbula kodwa uzoshaya isikhathi ngakusasa yebo ubakhona into engiyitholile. Haleluya. Uthi wakhathala ayibonge uma senifikile sixoxa mnandi ngesonto ekuseni athi mngani ngumsebenzi ezami ngiya enkundleni namhlanje ezazongihlebelela athi nani baba ethi uyenkundleni bezona bazalwane lokho kuqinisela kwamama ushaywa. Haleluya. Waqinisela yazeka inhliziyo yakhe mefike lapha enkundleni waduma izulu through kwamama oqinisela. Ayibonge Nkosi. Nezwi leNkosi bazalwane bami liyagcizelela ukuthi asiqinisele emkhulekweni ngoba ukhona uNkulunkulu okumenza angaphumuli elulisandla sakhe akwenze ngokuqinisela emkhulekweni ngoba phela uNkulunkulu actually abezwa amazwi uyedlula akungele inhliziyo ephulileyo abukele afunde inhliziyo. Haleluya.
sithi ukuhloba umfazi. Uhloba kwalo mfazi kuleli khaya. Haleluya. Amen. Indaba enkulu le eyokuhloba lithi-ke lapha-ke akungabikho kwangaphandle sezwana abazalwane okugqoke ingubo lezi-ke yabona ey'phambili asisuthi ngakhoa kodwa lesikaNkulunkulu ukwedlula lokhu siyohloba ngaphakathi. Haleluya. Ukuhloba kowesifazane. Amen. Akungabi kwantubey'nwele. Amen. Nokufaka igolide noma ukugqoka izingubo. Kepha makube umuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngongagugiyo okomoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Haleluya. Umama ongenaso isikhathi somkhuleko angazi noma siyasithule with understanding uma sikhula njengoba sizibuka kamnandi nsuku. Kodwa uma sisikhula with understanding, amen, leli sikhathi sokukhuleka layithiloni abanye abanaso njengoba benginaso ndebahambayo. Amen. Abahambi ngoba lapho emkhulekweni lapho sitholwa khona isalaba uyabona lokho kunamathelayo sasizokadolo nokukhuleka kisha lo ayibonge inkosi masingenaso isikhathi somkhuleko sihamba njengabanjani sikhuluma njengabanjani. Amen. Lo moya omnene uyaphela Baba, uphethe isihlobo awukhona ungakwenzi nalokho sekubani ukwenza nawe unawe ubani ukuthi nawe amen. Angithikela inkosi yakho akanahlobo ihlobo yakhe first ubani ufuna ophendula kuye ngalendlela ethandwa kuyo. Nasedlule njengoba nishilo lenkosi sithi asiyenze le nkonzo kungathi siyenza phambi kwenkosi khona siyenzela inkosi. Haleluya. Ukuze phela kucreate-ke a godly family. Okushaya impela yabona nje iminyaka yami kodwa ngingathi ngangena esikolweni. Haleluya. Nashaya uwrite about it. Amen. Nathi mangabe nje isekishini khona ngikwenze ekishini laphana ngithi ngizwa lapha i-background usiyangibhesela ngapha uhleli sithini hayi phansi ngiyafulaya-ke manje ukwenza sengendiza senempiko lezona webazalwane. Hayi indaba nkosi yami yokukhululelana ukuthi bani uzoqala phambili.
yenhlambuluko. Nawe Nkosi yami. Yaze yaphela inhlambuluko. Siyabona abanye. Indaba yenhlambuluko. Uhlambuluke nakumntwana. Amen. Yokuthi umoya ingcwele uyasifundisa nokuyihlanza siyihlambulule. Amen. Ayisekho namhlanje into yokuthi mntaka baba angikhuluma ngala senithethelele hayi siyashikizela nje sihamba sezukuthi shikizela nje yonaka uma unakala la ekhaya unakala ebandleni uningi ukushabalele ebandleni ngenxa yokuthi sikhuleka ukhona athi umuntu ngotaka efuna ukusehlela in a godly way. Umoya ingcwele esithathulisa. Sizongena nakuleyo abantwana. Ngakahlali phansi. Elinye ilanga wena nangira umntwana uzofika isakhuluma. Mama nje. Ayibongo. Wathi uNkulunkulu abantwana benu anibaphathi njengoba mina ngiliphatha. Ngiyangizwa zalala. Ngoba umoya ingcwele is a great
teacher. Hallelujah. Efuna level lokuncane. Aqala manje banginika lokuthando. Amen. Ngenza lokho ngokufana. Uyabona ngizama ukuveza uthando. Athi nomunye onile uhlale naye phansi ngikhulume. Hayi ndaba yokuzosa noma yini kimi. Wangihleli uNkulunkulu ukubakhulisa inebhodli kwenu. Ayibonge Nkosi. Manje-ke singomama, let us have God. Back to God, woman. Ngasho ukuthi awu ukokutende ukuthi back to God phela sikuyeni uNkulunkulu. Back to God ngalomhlobo afuna yena simhlobe owangaphakathi nabantwana baze bamanga ukuthi yazi ukuthi uNkulunkulu usisilekele ekhaya. Sebana bazalwane sibusihloko ngalo mama ongelona igedezi uthi noma uhleli nomama lapha ukwesine nalapha emkhonzweni. Amen. Hayi Nkosi yami ube umama oyisibonile. Isibonile. Nkosi yami uyiphile le mpilo. Ungayiphileli wena umoya ngcwele eblida nakhona lapha emkhulekweni asikwazi so njalo malume ithi umoya ngcwele uyasimumulela esingakwazi ukuthi ukuphimisela asimumulele. Ayibonge Nkosi. Angazi-ke bazalwane bengidliwa nje indaba yokuhloba kukaMama. Ngamanye amazwi kuhle ukuba sisahamba kule ndlela ukuthule nje uthi Nkosi yami ngabe phila kwami kuyamukeleka yini masuku. Ngabe ukuphila kwami kuyiphulela imnandi nakuleli khaya nakomakhelwane noma bathi njengabe wazalwa yena uyakholwa yena kodwa isikalahata sikangani. Ayibonge Nkosi. Nkosi yami ngiyawathanda amazwi eNkosi uJesu. Haleluya. Uthi follow me. Follow me. I will make you. I will make you. Uyena umbumbi osibumba abantu babona uNkulunkulu lomama. Babona uNkulunkulu lomakoti. Nobaba ethefeli engenaqiniseko. Athi ayibona ngoswani usiza. Ebona lapha komakhelwane nalapha athi mina ngiyabonga ngalo usizo wanginika yena inkosikazi enokuthula. Amen. Ubaba phela akabazi ukuthi thank you. Kodwa uyambamba lo uMaboza. Ngelingana siyakhuleka. Ngoba sasineyikhathi zethu esikhuleka nazo. Hayde uyabeka uthi-ke baba ngiyabonga ukuthi awumfana umfazi wanginika umfowethu. Uwakhipha lawo manzi emkhulekweni. Haleluya. Sezwana bazalwane bami. uNkulunkulu akasisize bomama bami. Ingalahleki lento. Ngoba sesifake iy'tayela zethu nalokhu kuhloba kwethu. Engasaveli yena. Uthi usumfedileke lokhu kuhloba. Hayi, I'm okay.
wakho. Nkosi ngenze, make me Lord. Arashika. Ngenze, ibe umfananiso wakho. Ngenze, nalaba bantwana babone abakubuhle bakho, babone ukulunga kwakho, ababubele bakho. Emva kwezwi bazalwane esizwini, izwi yinto yokwenziwa. Uma lingenziwa yonakala. Inkulumo kamama nesihloko iphelele. Eyona nto efuna uNkulunkulu ukuhloba, eyona nto ebiza uNkulunkulu ukuhloba, eyona nto eyenza uNkulunkulu ajabule ukuhloba. Uthi ukuhloba kwethu sikuphambanise. Masihlobe njengoba sihlobe ibizwe namhlanje kuthiwa le nkonzo lekota kufuneka sibe bahle. uNkulunkulu into emlethayo kubuhle
into yenza uNkulunkulu abe nezinto azilethayo kubuhle obuhlangeneyo. Inkonzo yethu ilinyazwe ubuhle bePride. Abungena ntobeko umuntu. Asingathi namhlanje samkele lesihloko sithathe ne-message. Hloba thobeka. Uma ngabheka namhlanje onzima isibhakashi asifiki. Sijika umzulumu amekhuluma amen. Uthe seza umoya ngcwele ezithi into zethu ajike ngenxa ye-pride. Ngoba i-pride inethi akunandaba. Yilenza ukuthi umuntu azibuke yena yedwa. Sesiyethanda. Angilungele ezinyaweni ezintweni ezisaqhubekayo. Asithanda sengathi nje sengaziphakame sonke uzimisa phambi kwenkosi. Siphakame sonke sizothandaza futhi sonke uzimisa phambi kwenkosi. Naku Tobosisi, Naku Tobosisi, Naku
Manje
ayikho noma ushayeke endleleni ungayikho engenzeke kuye Jesu ungayikho bahamba emhlabathini owomila bakwa-Israyeli ungayikho engenzeke kuye bamemeza kuHezekiya wathi la mathambo asengaphila na ayikho engenzeke avuka amathambo athi ala ubaba wethu ufikile nakuLazara safile akahluleki yena ufikile kwindoda beyiphethwe